Umuntu angazi ngathini umuntu yena isikhathi esiningi ongajwayela ukuhlala kakhulu nabantu umuntu isikhathi esiningi ojwayela ukuhlalela ayi-one ikakhulukazi yedwa kakhulu bekuwumuntu nathi singathini ifamily yonke iyamsaba uya-understand ningaki ekhaya ubaba unabo mama abayi-2 okay and then abomama abayi-2 abantwana bakhe thina esiphilayo si-8 abantwana kumamami kwashona 9 and then kumamncane kwashona 1 kwaphinde kwazoshona kusho ukuthi 11 bakuvelanga kwasuka kwaba kanje kahle kahle abantwaneni bakhe uyu umuntu akanokuhlala nami phansi ngihlale mina ngikwazi ukuthi ngimbekezelele umuntu onolaka ngimbekezelele baba asenze kanje baba asiqoqe kanje avume uyabona mongakhuluma naye uhlale naye uzovuma yebo after isikhashana wena mawuqeda ukuhamba uyosala yena abuyisela ungamklinela wenzeni after isikhashana yena uyasala uyabuyisela zonke lezi zinto manje ugcina ungasazi ukuthi wenzeni uyacabanga ukuthi lento yokuthi ulahlekelwe ama siblings wakho nokuthi ubaba naye ashonelwa abantwana ke kwamlimaza ngingasho kanjalo ukuthi nakho lokho kuyamgqilaza emqondweni wakhe nanokuthi nje khona ngifuna ukuqamba amanga umuntu ongazi ukuthi kwesinye isikhathi uba nenhliziyo encane ngobani ziningi izinto ezimlimazayo enqondweni yakhe yini okuningi okulapha endlini before uya uyohlangana nje ngisho ukuthi impahla ilwane zona zikhona abona ugwaja okay imbuzi ngulube